Oyengenza kwethu angibingelele ngiphinde futhi nginamukele la kuNqambothi Media TV 18. Ngicela ukuthi uyavelela ikhasi, ngicela wenze kufanele ucofa usubscribe, ulike bese uphinde udlulise ukuphawula lapha ku comment section. Ey'ndabeni enginayo indaba eyithinta uMngameli waMabhinca uNgizwe Mchunu. uNgizwe Mchunu ke ushiye engalazi lapha kumphathi wokhozi uSibongo Ngcobo. Lezi indaba uyiveze ngemuva kokuthi iSABC ikhiphe isinqumo sokuthi usexoshiwe umphathi wokhozi uSibongo Ngcobo. uNgizwe Mchunu uveze indaba laphana ezibuhlungu la aveza khona indaba zokuthi ilayekile inja yaxoshwa ngoba vele huye nami wangixoshisa emsakazweni wangiphoca isinkwa sey'ngane zami. uNgizwe Mchunu ke uveze lezi indaba ekhuluma nenye yey'ntatheli, kanti ke nansi inkulumo yakhe. Mina kube ngayiwithi mina ngayibulala mina ngingumbo balenhla. Fisa ngempela abe umambo abadayise ngalo. Hayi khona hayi Bakhala ngqo. Hayi umfowabo. Uhlelo uthile amantshisi ofethu aliphose endlini kayisho ofethu nawe uthi uzamela abantu abapho ngizamela abantu abapho.